Witbank emele Pitif Phongolo, Mpangeni, Durban, Soweto, Johannesburg, KZN, Pietermaritzburg, Eastern Cape. Ngithi sanibona bole bakhona emakhaya unibuyela ko umthandazi bamini. Namhlanje ngifuna sibheke nansi udaba mbuyelo khona ekhaya. Sibheka udaba lento oyitholile mbuyelo khona ekhaya. Uyazi ukuthi singabantu sinenkinga ukuthenga izindlu, sithenge izimoto mbuyelo khona ekhaya. Ngaba mhlambe ukuthi ke singene even ama-renship. So mbuyelo khona ekhaya kumele ukuthi uma uthenga indlu uyiclean, uyibethele ngoba awazi bangakho abantu abafela lapha kule ndlu, awazi abantu abahlala lapha kule ndlu ukuthi benza ini lapha kule ndlu. Mhlawumbe bashiya isipoko, mhlawumbe omunye ulanda into ukuthi ufuna ukuba rich, wafaka amabhodlela akhe lapha kule ndlu, so adinga ukukhishwa ngoba manje akabasakhonza akuxhumane nawe wena muntu ofike wathenga lena ndlu mbukelo khona ekhaya. Thenga imoto le imoto yena lo muntu lona imoto wayibikile mayithenga, wayikhulumisa edlozini, wafaka into zakhe emotweni, wayicinisa imoto. So if imoto seyithengwe wena bese imoto iba nenkinga ezingaphezu kwamandla, ifelok bese iba ngathi inesilwane imoto, kanti lo muntu wayithenga wathenga imoto ayibikile, enza izinto eziningi emotweni, so igcine seyihlupha imoto leyo ndlela mbukelo khona ekhaya. So imizi esinayo mbukelo khona ekhaya eminingi kufanele igujele izinto la phakathi ekhaya. Umuntu uyanda into ukuthi ufuna ukuba rich, into yebhizinisi, ebese umuzi uyathengisa or lo muntu ugcine afa asala ngemuva. Lo muzi ugcine bawuthengisa because lo muzi useyabehlula or sefuna kushintsha uhlala kwezinye indawo. So mbukelo khona ekhaya uma uthenga nje umuzi ufuna uclean ubethele. Okay, singene ku-friendship, sithanda nemuntu, umuntu kwaphumela isisu, lo muntu kwagwaza abantu isenda wesilisa noma wesifazane. So kumele uziclean uma uzoba nemuntu wakho sonke isikhathi because anazani ama-background enu ukuthi la usuka khona wena usuke bekunjani futhi washiya futhi kunjani mbukelo ukhona ekhaya. So ngenze into zakho azikhanye nje, lento ela kuwena ayichumani, into ela kuwena futhi ayihlangene mbukelo khona ekhaya. Before ubona ukuthi abantu bakulula bakuthakatha, buka ukuthi ekhaya usayini ekhaya uzalwa khona na, usayini ngophahla emathuneni, usayini ngophahla ekhaya kini. Ngoba impande yakho ngila kuzalwa khona wena, la uthenga khona nje manje ikhaya lakho le azikho impande, lapho impande zikuphi, isekhaya emuva lapho uzalwa wena khona mbukelo khona ekhaya. Mawuzibheke umuntu uzifuna uziclean, uzifuthe, uphalaze ezinto ezikhona ayidingi ngoba usukuloyiwe, zenzeka ngoba siphila emhlabeni. Nje sengishilo ukuthi mhlawumbe indlu ohlala kuyona yathengwa, inenkinga zayo, inekuhlupha, abantu bafika amagundwane akhona awasapheli manje. Uthi basithunzise umuntu ongasekho emhlabeni khona lapha endlini, lokho bashona lapha kule ndlu wena awazi, lapho uhlubwa nenyoka. Uyabona nje kuningi okwenzakala kombukelo khona ekhaya. Ngibe ngikhona lapha eThekwini, eDurban, phatha 2 makhandlela la ufuna ukungibona, limhlophe nelilo mbukelo khona ekhaya. Ngibe ngilapha eDurban mbukelo khona ekhaya, mangaphosisi. Ngibe ngikhona ngoLwesithathu, zibe ziwu-17 mbukelo khona ekhaya. Namhla is 14, it's Monday. 15 eksasa lesibili, ngiyi-16 mbukelo khona ekhaya. 16 ngibe ngikhona eDurban, 16 ngibe ngikhona lapha olwandle mbukelo khona eSouth. Na ungidinga mbukelo khona ekhaya, phuthuma ufike khona, phatha 2 makhandlela, elimhlophe neliyelo. Ngizokuvulela into zakho ngigeze bese uyahamba. Nodinga newasho zobe yikhona mbukelo khona ekhaya. Chaza mina uyofika elwandle eSouth, uyobazela abantu abambize lapha, ngizobe ngibageza bese bayajika. Na udinga ukungibona mbukelo khona ekhaya, fika nawe mbukelo khona ekhaya. Nakugeza uzophatha umnikelo mali ethile nethile, uzwa ngamfanela mina. Inkosi ikubusise. I love you. God bless you.